Ngikubingelele mbukeli. Ngithe namuhla ake ngichaze into abaningi abayaziyo kodwa ababuye bethi nje ukudinga ulwazi oluncane. Ngifuna ukuchaza ngomlotha. Ngizochaza ngomlotha namuhla kanye nalento ekuthiwa umswani. Umswani nomlotha nje uyathanda awuthandi into eyodwa futhi kwenza u-action entweni eyodwa. Kodwa la okuhluka khona ukuthi umlotha kusuke kungekho umhlatshelo owenziwe kwachitheka igazi, kanti umswani kusuke sekunomhlatshelo owenziwe kwachithwa igazi. Kodwa nje khona kuyinto eyodwa. Manje yikho-ke okumswani sithola sekudingeka nanenyongo ngoba kusuke kunomhlabelo. Zonke lezi zinto ziwumuthi ofanayo. Imbuzi idla zonke iy'nhlobo ey'ningi zey'hlahla. So uma y'xubana lezo y'hlahla lezo zakha umuthi, shuthi kuxubene iy'mpande ey'hlukahlukene, imithi eminingi ehlukahlukene. Kanjalo nomlotha, kathi kubaswa laphana kufakwa iy'nhlobonhlobo zey'hlahla ey'hlukene, kubase y'khihlizeke zikhande umlotha owodwa. Yiyo-ke lento eyenza ngithi ziyafana lezi zinto. Ngiyabonga.